Abantu abahlala endlini ababenza lento. Basuka kona abanye baba basuka khona lemafethini. Hey, ubukhotheni bani baba benza? Hayibo. Inkinga inquza. Inkinga. Ayinkinga mfuna baba. Ayinkinga. Obaba bemizi abahamba ngenquzo zemoto uthuka ukuthi lo baba ubonene la kumina. Hey. Hayi, uyibuza uyiphendule. Omunye uthothi alivuki lona. Ukhala nje, ukhohlakala nje baba. Uzothe lento ayivuki. Usabathe ingcono. Uyayincela. Uyayihlikihla ngesento. Uthi hayibo lo baba yini ngempela beyifuna. Ay, cela ukubhala badala lapho. Ngibheda kakhulu. Ay, I think ngithole kahle ubhemeni. Sekumele ngiwabhemisa noma letha la. Umfana sengidlule umile lapha ngase spy khoneni senze. Khohliwe wathi usinda umngane wami imbali nansi into ebuyisone thina abantu ababhemiwe uzwe kule kuthi umuntu obhemiwe yazi ukugibela eTexini professor uthi uclean gezile inkosi yami fine esigqoko mina ngikho sengenza sekhamike kuzona professor mhlawumbe nawe ukungibona emithiwa ngibe ekhaya uzusho nawe ukuthi hayi wemba wangcono kanje nawe uzophasha ke futhi ngento yakho ukungitshela uyangazi usuka kwangibona ngiqonqa ishiteli yeah haya ngizama usisi bami mthothe eTexini nje kuyakhulunywa ngephara abacavi abayigugu idenje ukuthi nayi ayiduze kwayo. You understand? Abacavi professor. Ngithule ngilalele ngekho ready. Kukhulunywa kanje ngalento. I-text yonke iyahamba professor kuthiwa nje uthi omunye ngahla ngiyalizonda iphara manje. Ayiphendulanga ngani ngelinye ngikunze yimina. Izibona professor ngihlalile ekhaya. Ngimuhle ngigainile professor. I-complexion ibuya. Yazi ngishaya ngishinza. Izangi sokuphenduliseni bahle enkulu ngivile lento uba kanjani yazi uyakhohlwa hayibo sanibona babukele emakhaya uzukhohliwe na ubingelela ubhemile angalo professor igama umbali wakamiya ngisuke khona obhiyake bayazi abalandeli hey yabona le ndaba enkulu professor namhlanje phela akayithinta ngayo yazi musu ishayile yazi ungakayibhemi ungakayitholi uvuke ekseni nje kuze kuyoshaya mhlawumbe 10-11 awakayitholi yazi omunye umuntu nje professor ngathi nje akakuthathi notice kanjani ongangokuba omunye nje mina ukuthi ubhizi libele shane mhlawumbe kuphamisa inyawo ungathi usumthikithise kanzima kabi uyabona iyona into ekuthiwa ingane ekhaya ibonakalisa inolaka uthothi abakazi ukuthi umuntu uyabhema uthothi ingane athi hlonipha la ekhaya sahloniphi phendula abantu isinoma sikanjani ekseni ushiswa ilento yakhe umeke nje wayithola nje noma waphuma wahamba mhlawumbe wenza ivale ezithize zemali la ekhaya wahamba mhlawumbe isinkwa kanjalo mhlawumbe nina kanokhile imali ukuthi ayithathe kakhulu nibone usayithatha kahle aniboni ugcina ejumpa phela umuntu jumpa ngani na ngale nkathi ulibele uyengeza emzimbeni uyathinga njengoba ngithi ukhohlwa yonke into uma ukuthi bekumele uhambe uyolanda imali ngempela leyo mali professor showcase ukuthi lo muntu uthe nje kusasa nje ngo-12 mekuthe nje kancane mhlawumbe kube ku-5:12 ngizobe sengilapho mina yikho uma uyakhohlwa professor uzoyishaya manje uyishaya ngempela uyithole loyo uzokubhemisa nje umngane wakho ngoba uyazi ukuthi wena uzobamba imali yangempela akubhemisa umngane wakho nami ngibhemisa kakhulu uyakhohlwa ngivuka nginganalutho ngempela ungazange uye kulo muntu ade ethe ngo-12 noma ngo-5:12 kube ngathi usemhlabeni wakho wedwa uyabona ungakabhemi excuse me professor uyajuluka uzisifuthe futhi uyashiselwa isisu siyaqaba asigqabha yamnandi professor mhlawumbe cha amathumbu ngathi aya twist yabona ngasikhona inyoka igijima ufika ukuthi ngathi qimbe ngala kube ngathi kuthi kubuyela ngala yabona nje bakwenza kanjani ugoqoza udoti lapha ya inyongo lehlaza professor lehlaza ngathi inkukhu miqhumile yabona ngaphakathi inkukhu ukuthi tuyababa inyama mengabithelwele yalo kunjena yayo nje into enjalo professor bahlaza ongangokuba abanye bethu bebekhulelwe mase esikwa umuntu uqhuma lawo manzi lawo thina amantombazane professor
Eclinic sebeze bayikesibhedlela sebeze bayikhetha leyo nto leyo ukuthi lamanzi ahlaza kusuke kuyini. Hey. Ala babetshithu udla poison. What udla okudlile, what the food you eat yabona last food nje. Ubuke phi ubunobani yabona ubunabangani bakho. Yabona bafuna ukutrace from there because bona bethe to poison serious nje. Yabona baningi uthothi omunye ukhulelwe esiboshiwe se-CR. Agcine ephuma ngeambulance. Yayibona into le oyemunye wake weqa. Abanye babuya bange baselekeni lo munye ongakazange weqa. Lo munye kade sinaye ngolesihlanu washawa arrest lokho. Hey professor kuyasiza ubuyishaye ubuyihlupheke njengami bengihlupheke. Thola ukuthi khona isikhathi la ngizongabhemi khona. Idoors noma iba khona ayibi ngalendlela le eyalengane yaze yathatha ilegini yayilengisa ngayo e-CR professor. Ususeyibolelela noma ubebhema o50 noma ihalf professor ngosuku ekseni baqaqa ngehalf. Emini babhema ihalf ebusuku babhema ihalf bawu2 bayathandana. Hey. Iyajova professor ukuthi bayijova. Pheka mhlawumbe u30 mil professor. Yes. Into eshaya sometime avuka isihlungu la. Uyazi na u30 mil uvele wahlaba wangena egazini lonke professor igazi. Wavuka isihlungu uya understand umuntu umehambe la ekade khamba khona inyoka isihlungu leso okuze kuthiwa umuntu allergic or something uvukale nomlomo. Exactly la uhambe umuntu ade inyoka udlula inyoka khona. Uzavuka nomlomo professor ngathi ushayiwe ngathi unywe yinyosi. Ngitholiwe ngayistafule. U-arrest walapho ke professor uyaphalaza. Omunye uyalibhodla igazi professor. Yabona kathi ephalaza phuma igazi ukuthi kanje. Thingani umuntu wakhona ushaya ihalf. Uyajova uyapheka ipheka ayidonse ayibophe. Professor khohla wasana. Mase indaba enkulu thina abantu abamnyama siyalithanda i-drugs bafethu. Zameni. Aphinde on top of that umuntu adle lento ekuthiwa amazeni professor nabantu laba ababhema insangu bayawasebenzisa amazeni nensangu notshwala. I-drugs esedliwa ngeprofessor ilezi ingane zasemakithi ongabe uthothe ekhaya khona lengane lezi. Mina ekhaya mina ngito bhema. Yabo sisi wami uyaphuza utshwala udla impilo nje life sami omncane umpofu mhlawumbe yama akwazi umbone naye. No, ngazi lo mdala. Hayi ke loyo. Nayi lo nje uright empilweni yakhe. Yayibona naloyo ke mncane igroup yakhe nje adihamba naye yena usewa decide ukuyiyeka insangu wawaye ngamazeni ngajabula magcina wasekhaya loyo. Yini emdecide ukuyeka? Angazi ukubona oza wabo mebese bewashayela amazeni. Professor uyakhohlwa thina kabe ungake bancunda abashaya insangu. Angithi njengoba sokhuluma ngokuthinga njengoba le ntombazane ithinga kanje umbuzo wami uthi ubungozi mawusubhemile usuthinga. Ubungakanani or ugwema kanjani? Ngiyakuza professor. That's why ngithi abona izeni bafethu obhema ehunga ngempela akawayeki. Professor bakhona bangaphaphami. Lale thingile ethingiswe izeni nehunga professor aphaphama ezulwini professor buka uthola ukuthi amanye amaphala yakushiya ungatshova ngabo 5 nihleli nibaningi epaki lapha professor yes kuyahla kufika indoda yakho umuntu benibaningi khona untombazana linda amadoda wayeyophanda kanjalo afika indoda yakhe imthathe untombazane lo kade nihleli naye wena ubumbhemisa lento yakhe ekuthingise kanje yes nezeni wazwamuka bese kufika indoda yakhe akakuvusi. Yazi uzusale wedwa professor. Uvuswe ilabo ke ngisabashoka abarare. Yes bese beyakurepa. Omunye professor papa mzulwini intombazane usilenda professor. Usilenda saseza sazobizwa White House kwathiwa umnganweni akakhulumi. Ngangithini phanda naye. Lapha White House wozanini ke kunganweni. Ingane isikhathi se-COVID professor. Ngathi mesifika simficelele phansi ajulukile emanzi yazo bamdlalele ama-cardboards phansi kulelo ujulukile. Mase sikhuluma naye akakhulumi professor. Umthambo bamqinye kwazwa nqapho kumthambo lowo khiphizo ngangazi ukuthi umuntu unomthambo okuspit sound out. Ngangazi kodwa umuntu nawo. Professor wathi mase valelisa iambulance sifikile sazama professor ngisabizwa abangani bakhe zanzo sasipanda naye saye masikhandi la ngile phakela iceleni professor. Professor samsula sa omeshe ntathe ngibona sagijima kubona hladla leyo bazizwela professor bakhipha amaqozi professor bajova sithi uzokhuluma umuntu mase jova professor sithi yabona ikhola athi mesengena ntambama nentombazane yamhambisa ehamba naye yaxoxa isibhedlela uma uyi-COVID angithi kodwa yashiya ama-details namba kamashenti wale phone ebesifune ngayo vele
sibize i-ambulance banikeza inamba leyo-ke negama lalowo meshenti naye igama lakhe wanishukela ngoba bebefona kulo meshenti sothi umeshenti usendlini kwakhe abuye umeshenti ekuseni asho la sithi kuthiwe lesibhedlela uthi umeshenti kuthiwe anginike nentombazane le kade imlethile awuba ngibatshelile uzobabhaza baze bamnika nenamba yefoni number yaloyo dokotela-ke ifoni yakhe-ke professor hayi le line le yomsebenzi ababefuna ngayo kuqala bathi kusho ukuthi musufikile kulo muntu ngendlela ekuphuthuma ngayo lo kade emlethile nansi inamba yami ye-cellphone yami if I'm out on work ngoba le if le line yasemsebenzini you understand wayekade lale ethingile bhuti kukaningi nami ngi-Albert Park la nidlala khona ibhola professor kubalekile professor ngiyakunikezela ukuthi uma niqeda ukujima ngekhathi niqeda ukujima ubona kukhona ngathi kulele professor ngoba usukuhamba nequlu lakho nje just ukulahlela nje ukuthi yilo engimaziyo ithi vuka la lesikhathi niqeda ngaso ukujima ngoba professor meke wadlula leso sikhathi ngempela leso senimeseni just imagine leso time meseni niphume ukuyojima lapho sesiqala ukuba kanjani yabo nje waqala wangena wathi kwamnyama asuke sevele kade ehleli lapha esekulindile ukuthi akuthi uthi mekuthi sibe zisa siuqhele zithi webhuti ziyabiza njengamabhubesi ecuthela inyamazana uma ishaya umkhulungwane ziyabizana ingozi lethe liphemana bhuti ngibona intombazane elala kanje khohlwa kwasani umfana sendlule umile lapha ngasespy khoneni senze khohliwe wathi usinda umngane wami imbali nansi into ebuyisone thina abantu ababhemiwe uzwe kule kuthiwa umuntu obhemiwe yazi ukugibela eTexini professor uthi uclean ugezile inkosi yamfayile esiqoko mina ngikho sengenza sikhamike kuzona professor mhlawumbe nawe ukungibona ekuthiwa ngibe ekhaya uzusho nawe ukuthi hayi wemba wangcono kanje nawe uzophasha ke futhi into yakho ukungitshela uyangazi usuka kwangibona ngiqonge ngishiteli haya ngizama usisi wami uthathe eTexini nje kuyakhulunywa ngephara abacavi abayigugu idenje ukuthi nani eduze kwayo you understand abacavi professor ngithule ngilalele ngekho ready kukhulunywa kanje ngalento itext yonke iyahamba professor kuthiwa nje uthi omunye ngikhahana ngiyalizonda iphara manje ayiphendulanga ngani ngelinye ngikunze yimina ibona professor ngihlalile ke ekhaya ngimuhle ngigenile professor i-complexion ibuya yazo ngishaya ngishiya insasa izangi sokuphenduliseni bahle enkulu yimina ngicukwe lo zothi ngiyalinyanya iphara waphendula omunye baba wathi ngoba ingane zethu nje lezo kusekhulile engathi uyikhalisuthi wathi ingane uyazi kusamncane lokho kusebenza kamasipala losho lokho akasiyena ngisho aunt usaye sesisile nje luyasisi yabo labo sisabakhulile nje abangangalo lo wami i-legend lo wami i-legend wami nje lama bhokobhoko nengane mhlawumbe 3 la kanje akasiyena uanti sisiza wathi ngiyalinyanya wathi lo baba hayibo yaphendula nje mina nezibuka abayiboni yathi uyazi kodwa sisi uma ngikubuka i-age osakuyona awuzazi isinye sakho sikuphatheleni ngezithi omunye umama ngemuva ngazi uma ngabe kungasesiwena kungasesona isinye sakho labo bazalayo ngoba usukhulile wena manje ingane onayo wena mhlawumbe yokuqala isingayikhiphi ingane ubogogo engaze iyona isinye sayo siphetheni mhlawumbe ingane zakho nje mama ukhuluma kanje ngibhlungu ngoba mina ekhaya khona ngigqoka izibuko professor uzizana angibonakali professor ungajefuna angabonakali hayi bayazi mina bake bengiboneke professor khona nje la bayazi so nje inkinga lento professor ngangathi ngesibhedlela mina ngasho esibhedlela ukuthi ngikhulele ukuthi ngiyabhema ngoba nganyama ngiqhuba mina ngiyokwenza ikhadi professor wathi usister ngibuza igama isiba ngasho uyaphoza ngasho uyabhema ugwaye nethango ngazi intsango nje ugwaye mase ngathula ngalinda ukuthi uzoqhubeka ngibuze professor udokotela okunye lalela professor uba kwengane udokotela usabhala yonke le thathe ngibuze zona ugcine ngokuthi intsango unogwaye ngathi mina intsango hayi ngiyakwanisa ngibhema ugwaye mase wathula usaqhubeka usabhala kakhulu umuthulu la bese shili ifona lathi batshele ukuthi uyabhema newunga mina ikhetho bengaziwa angiyincoma ngalokho kodwa lokho kwenza ukuthi usize impilo yengane ukuthi detoxwe naye professor ngoba ingane isuke no arrest
Arosto professor so kubalekile ngibona ngathi ngiyayiqasha ngiyakuveza nje lokho ukuthi ngasho mina ngikhulelwe. Yeah. Ingane isuke ne-heroin. Ibize ngesizulu ungayibiza esingisi bavele bawa restricted amavidiyo. Ingane egazini iyahuda ishawe diarrhea ingane. Hey. So kunama drugs athizeni kunamanzi ampontshwayo kuyona ingane bese udischarge iselithe drugs nje igazi layo no drugs. Washiswa yini la? Iparish. Awu. Ndawana kude kangaka. Phela ngixabana nomuntu. Yaxaxana ngalo. Professor Xaxwana ngithathwa isikhini. Isikhini. Abantu abasazi isikhini ubachazela. Umuntu osuyetshetha usile la uyetshetha usile kanti nami ngiyamgogora. Kanti nami ngicutshele ngiyetshela ukuthi ya ngeke ngize ngibe different thina abantu basekhaya. Kodwa nje uthatha asazini isikhini usisi wakho. Hayibo bayazi mina ekhaya ngiyabaxoxela umntakama ukuthi ngiyafohloza mina nebluwe. Bayazi mina nje kanti ngithi ngiyafohloza nebluwe ngiyabaxoxela ngiyaconfessa mina professor. Yeah. Engane zasekhaya ukuthi yes I do like this. Kubaleke ngani ukukhuluma nengane ngaleyo nto? Ukuthi bona bengayenzi leyo nto professor. Iqiniso. Mina ingane yami professor nje ingane zami mina ngiyivezi angiqhenya ngiqantshe. Mina akekho wayengitshela ngayo ukuthi like this. Mina ingane zami ngiyathi nayi lento enibona kunje ngiyayibavezela beyibone ukuthi umngane wakhe methi ngicoshile lento ngiyengibona obhutiza kanjani asithe besithe yami ngiyazi mina ukuthi lento le yabona lekuthiwa ngale. Okay. Uma wakho kumele acasukela uma wakho kumele azame ukukusiza mfethu. Shini ngami ngidlala ngesalukwazi sami oleti lami Nkosi yami selizame professor aboma wami professor mfethu abe ngemqambela amanga usezizame ngawonke amandla akhe ukuthi angenze ngibe right. Yeah. Yebo. So manje ngoba uzosikhombisa umuntu obebhema ireaction ukuthi banjani uzothini ngoba uzawucansa phela manje. Phela uyasazi vele isimo sokuthi ngiyabhemayo ngiyanqonqa nje futhi bengiyibuye ngicela imali athi yanleyo ngiyabona nje uTomtombi uyahlupha ini angiphe kodwa ngoba efuna ukuthi ngingamtshontsheli yabo. Yeah. Kodwa ke phela uyazi. So manje abazali bagcina sebemukelile vele ukuze be protect indaba ukuthi ungagcina untshontsho. Yeah, bagcina bayamukela ngoba phela suingane yakhe ayikho into azoyenza yabo. Yeah. Omunye akakamukeli kona futhi ngokuthi ahlohlwe ibone usisi bakho laba athi ngesikwazi ukuhlala neparentini asikhululeki yayibona leyo nto ngesikwazi ukushiya amafoni ethu manje sefane sikhiye emakamereni yabona ayibonte kanjalo ngesakwazi ukushiya ngisho bhaqa Ona nje abanye abakhululeki begcina betshela uma ngeke mama umxhawusha abona ukuthi uhlala lapho uyabhema yayibona leyo nto. Omunye umzali uthi ngeke ngikwazi umxoxa mina njengowami nje angeke akwazi kodwa ngiyabona ukuthi bona obhuti bami ngisho ubhuti wami lo mdala nje ngiyabona ukuthi akathandi mawukhona ekhaya akakhululeki mengikhona ekhaya futhi unako ungibiza ngamagama wena ephara yini lokho engakuthandi mina. Uma uvele kube ngathi babasela-ke uma ngifika nje awafune nje angibhekela angenzi ingane encane ambogeza angibhekele iphenti angibhekele ibhlukwe wona ayiboma wami ayibo aqeda phatha sami sogunda ikhanda hamba ngigunda ikhanda qeda angiphakele mase sibuya athi hamba kuyogeza ngiphakele qeda ukuphakela mase kube mina ngicabanga ukuthi okay ngoba sengikanje mekuthi nginaso sibhemu sami hambe ngiyobhema etoilet bhema ngendlela ngibhema ngayo mekuthi anginakho ngiqaleke ngimdabukisele awumana ngiyacela bandla ngiconge ibhana mo-30 awani lo 30 awuma ngifuna ukuthenga lento yami yabona nje yabona nje yabona noTomtombi mola ekhaya wena uzodla malini yabo umbona ukuthi uyathetha kodwa yena uyajabula ukuthi ngisekhaya yayibona leyo nto kodwa kona kubuhlungu ngoba ngimosha imali kodwa uyajabula futhi ukuthi
kodwa at least uyakubona akathandi mengila emgaqweni uyajabula mengisekhaya kodwa futhi akajabuli ukuthi ngoba uyazi ukuthi mengahamba uNtombi uzosala enza u1 no2 no3 akakhulile ngoba unezinto zakhe ezinhle uyayithanda into enhle uma wami yabona nje nami ngeke ngibuke ekhaya mengivula amakhabethe ngisho ukuthi lokhu nalokhu ngathola imali enhle kabi bese ngikudayise kodwa ngibuye ngicabanga ukuthi kodwa oledi ngizophuma kanjani la umakhelwane ngiyazi bazongimemeza wengane Dolona wenzani somtshela uDolona kodwa ngibone ngithi hayi okay vele ngithathe lawo mathini amabili amathathu ngihambe ngiwadayisa yabo ngibuye ngibambe iskifu kodwa ngiyazi ukuthi mengaqhamuka ioledi bizongidalela noma umama udayisa amathishu ekhaya yabo mekuthi qhamuka umuntu ozothenga amathishu abanakile awu 120 cabanga u50 awu 50 phakathi 120 maqhamuka nje umuntu athi cela amathishu yabona cha akekho na fast letha fine mabeleni ngivalile umlomo fane na wonke umuntu akekho bonile vese shayithula msindo yabo ashuma wamathi kodwa ngeke amathishu ami ngathi awaphelele abuka ukuthi kodwa khona uNtombi futhi ngeke angibuze uzoyithulela nje athi kodwa ngoba ngiyambona ngisho ukuthi uyasho inhliziyo ukuthi ngoba ngibone emagcekeni ayikho inkinga kodwa yabona nje akathandi uma usengisize kaningi kabi mina engafuni ukushintsha impilo yami mfethu sengisize kaningi kabi futhi sengimhluphe kakhulu nami sengajiya ngazi koMelford kobani ngijika phakathi sihamba more than i-hour yena wangisusa la eThekwini ngisho kuthengela ingiboza amakhaza yabo ngithi okay ma okay ngoba ngithengela ingiboza amakhaza okay wathi ngoba uhlala emgaqweni ufuna ukuhlala ekhaya sokuthengela ingiboza amakhaza angiqathi hayiboma wami kulonyanga hayi futhi izinto zimambela kahle hayi nangempela nami sengikhala phakathi emotweni naye suke la sami siqala sithenga amaphenti le maphentini angithengile iketi nengubo ngixoxa ukuthi hayibo uma uyazi ngithanda into emfishane mina wase ngithathela iketi ezisinte kanti kodwa ngithule ngithi hayi ngizokuye ngizwe hayi ngithi ngiyafika ekhaya hayi uziyani inganyama hayi isho ukuthi hayi Ntombi uthi uDolo wena uyegoli ngithi hayibo ngegoli ngikwenzani igoli hayibo hayi uma shothi hayi zimnandi izinto ngempela nami ngijabule ukuthi hayibo kwegoli hayibo ngiyazi phela igoli mfethu mengiphuma mfethu kumnandi phela hayibo into emnandi kabi le hawu ngempela ngithi ma ungithi uyegoli ubani okutshela le nto udlala ngawe lo mina ngifuna umusha imali yami ngegoli kanti ungiyisa koMelford kwabathandazi manje iwunga ngegazi mfethu ngegazi cabanga ukuthi ngiyaphalaza ngiyachatha cabanga ngo5 liter 3 times hayi ngabona wangifisa ehlisizwe wena la uzokhuluma ukuthi sport yena hayi ngiyaxolisa bo umuntu athi ngisafika lapha awalonke sihamba kusemafamu kudu umakhelwane lapha omunye lapha hayi ngiyabona lapha kunegcike elikhulu umuzi oblue pendiwe hayi singene ngemoto hayi aphuma Ntombi phuma ke hayi uma ngikhiphe nezikhwama zami hayi uzohlala lana ke for inyanga uma su right nje uzoba ne room lakho ngizokulethela ukudla kusasa ngithi ma ngizwa ke uthini unga lapho ngicine ngokubhema ekseni ngiyaxaka ukuthi ungizongithini lo mama kumina ngithi wema uthini utha sokulethela ukudla kusasa lana bazokusiza angikhombisa abanye abafana bengibhema abawo ngasekhaya mengithi ngiyambuka hayi emsaright ngisho ukuthi mina sengenwe yiTheku no behlala afani ungaseThekwini nase lokushini yabo elokushini babhema nendlela yabo babhema ama capsule futhi i-capsule yoshama yithi yawo 10 kanti i-capsule ubhema ama hithi yawo 6 5 4 futhi yabo la eThekwini mina futhi lapho sengiqala ukungena emjoveni
ngiyabona ukuthi ayibonanga lo mama engilinda hayi ngiyambona umfethu yena uright ngathi umfundisi right ngaye nami ngikhale ngibona ukuthi hayi ngempela ngizoba right athi hayi mntanami-ke soqala-ke lana-ke ukuthi sichatheke la ngizokuchatha nginako 5 times ngithi mama ima-ke ngizochatha hayi ngeke phela u-arost uzongishala la emadolweni lapho ngizofa so ngimtshela kanjalo ngithi ma ngizofa athi uzofa uzobulalwa yini ngithi u-arost ngesikhathi uphuma ngiyasaba ngeke ma ngathi u-arost ubuhlungu kanjena ma uyayazi u-arost athi angisazi nokuthi isilwane sengisecela Ntombi imali yami engakase ngiyikhokhelana ngiyacela mntanami ngithi ngeke ma ngifuna ukugoduka ngekhaya wathi ufuna ukugoduka kini awuhlale nje nakini uyiliphi kini ufuna ukugoduka kulona ngithi ma okay uzongibuyisela la ongithathe khona-ke wathi bekuthi ngibuyela nawe emumva ngizokushiya halfway ngithi ngeke ma ukwazi ukushiya halfway uzongishiya halfway kuphi ngoba phela ungithathe eThekwini uzongishiya eThekwini wathi ngeke ngidlule mina eThekwini ngizohambela ngendlela yami bekuthi awuthathi leni ngathi okay ma ngizozama ngicela ukuyozama ma wami hayi sambe setholetha hayi ngushaye 5 litha oqala hayi ngushaye kusho ukuthi ungayisa khona egazini yabo ngizwe ukuthi ayivele isakhona hayi kodwa ngathi ngufaka lo chathu le spade kuthiwa ngiyapeta hayi ngifake ngishaya 5 litha athi hayi mntanami hayi uyangakhona uyangichatha yena lo mama lo yabo bathi bayikhiphiwe ngempela egazini bayixhe baqinisile wona ukuyikhipha ngale yandlela ku right kodwa ngathi ungathola nayo imethadone into ezokusiza yabo ngoba ngalesikhathi iphuma ngendlela oyiklina ngayo ngokuphalaza mana kwenza njani manje ngoba kulungu i-reaction yalento aduyibheka phela ungayona yenza inamaphathi okuthi uncenze emzimbeni okay angithi vele yona into esikulethele yona la ukuthi abantu bekubone uconsa ubatshela abantu ukuthi uzeleni la ubhemile sifuna ukukubona ke manje i-reaction yakhe njengamanje kuthiwa uzoyinwaya uma usuyinwaya kusuke kwenza njani ma uyinwaya sometimes isuke vele kuyincinza yabo kodwa sometimes yona ungamuqeda ukuyifaka egazini iyancinza yabo uyisho ukuthi hayi ungenile yabo uma kuyistaff wangempela wena uzwani manje uma kuyistaff wangempela hayi ngizwa like yangibhemile kodwa yabo ukuthi bengasona istaff esistrong kube bekuyihlambe ngishaya uqondile naye konke 99 bengizozwa kahle futhi bengathi bengangithola ngiqeda nje ukuyishaya egazini ngizwe ngincinze kahle ubhontshisi lumeni uzokhuluma uthoti ngisho indlela esuke iyenza ngayo ningangizwi kabi babukeli ngisho indlela esuke yenza ngayo ningangithembe bakuthengele istaff esilokho esiqondile nashuthi angazi ukuthi kwenzakaleni okay nje manje sino 10 minutes 57 seconds kuthatha isikhathi esingakanani reaction emzimbeni 5 minutes nje mfethu uyifaka nje egazini ingene iluncinze lapha nalapha kube mnandi aymise uyathenga ke ubambe ngendlela ekubamba ngayo ukuthi uyakhamisa uvuza amathe thina sokubona lokwenzeka kuona mina ukuthi emvamisa yami ngiqeda ukubhema angibambe ngaleso sikhathi ngibambe ngalesikhathi nje ngihleli yabo nami ngiyithulele ngiyose ngibona ke zenzeka ke izinto ke yabo sikhombisa ukuthi ngibambekile no manje uthi senze njani asikudedela uqhubeke nengxoxo yakho ukuze kuzohamba kuze kufike lapho cha yabo lokho kuzodonsisa baba ngoba uzodonsika nangcono ngoba ngichaza nje ukuthi ngiyabambeka ngalendlela ngoba bengashayanga ikhonke 99 ngixolele yini ikhonke 99 ikhonke 99 sokuyiyona le eqondile unumber 1 itholakala ngazi hayi ungabiza igama lomuntu ngeke ngibiza igama lomuntu bafo itholakala khona lapha emgodini kodwa ke engathi yabo ngingayishaya nje ibe strong impela yabo ngoba manje shayela into ebhedayo manje mfuna uqamba amanga ngoba sesibooster ngamazeli
yabo sebesishaleni siyabheda lento kodwa siyaqhubeka sayibhema phela kodwa isiyabheda sesibhoostela ngamazeni ukuze sikwazi ukuthenga le ndlela leyo singakwazi ngisho umbalo ukhale ngomngozi bokuyifaka namazeni okwenza umuntu egcine eyithola edlongoleke engazi nokuthi udlongolo ubani awusixoxele ngalokho ngoba nami ngiye ngaba enkingeni kanjalo ba yeah bekwenzakalana sengayishaya nami ngathi mazeni thumazeni ngathi umjovo hayi ngazi ngiyophanta-ke la hayi ngamthola oqala hayi sashaya engoja-ke phela hayi embhukhweni engoja ehlathini nami ngiyithembile ukuthi nendoda la kanti cha akuyona insizwa le angangenayo ngoba bayiphushela ngale kwathiwa ifusekwena sifuna lo hayi angifuni uqamba manga bawu2 benza bangenza indlela benza ngayo kwalo sithathu wabona ukuthi hayibo urasta lona hayibo umngani wethu lona akanankinga momfuna nje unayimali hayibo akanankinga akayidonsisi ngoba manje singaze simhlukumeze asakuyena umuntu esingaveze simhlukumeze lo ngeke ngesikwazi lapho angibonanga ngagcina mina sengiyaxoxelwa yabo ngagcina ngithatha imali kulo oqala cabanga vele nganginayo imali ya40 rand shothi ngoba ngithatha imali kulo kwakuzoba u80 rand so ngithatha imali ngiyifaka lapho ephaketheni lejacket yabo Sueziya KO by KO ngivuswa umuntu ngoba esengiqoqoshile kanje ngiyahambisa ukuyokulalisa ulalaphi so ngimtshela ngilalisa athi ngiyokulalisa awuna ngempela usuyebona abangani bami ombali laba noSipho omunye noSipho sawashona athi singikisa kubona ufika ngibeka qathatha shame indoda yabantu yathi ngicela nemlalise akasayena umuntu useyisilwane kuba nami ngiyafuna ukumncancatha kodwa ngibona indlela eyiyona nabantu indlela benze ngayo kuyena ayi bona bangilimazanga kakhulu kodwa bakwenza okubhedayo yabo ngoba angibonanga angifuni uqamba manga angizwanga futhi ngenxa yamazeni nomjovo angujovile angizwanga ngagcina ngokuthatha imali ngimfaka nje necondom leyo ufakwa nguwe kanti icondom wafakwa yimina ngagcina zaya angazi noma wangilalisa phansi noma wangisukumisa noma ngitshekisa noma ngenzani sengiphaphamisa lo ethi ngiyakahambisa nakhona ngiyamuzwa nje ukuthi ngiyakhambisa ngiyokulalisa angibazi noma nawe wenzile noma kenzanga ngoba kodwa ngagcina kuloyo mesho yena ukuthi ngixoxele uyena lo wayengihambisa wathi hayi wenziwa abantu abawu3 lo wasuka naye wena uthi ngiyowenza vese bese wenziwa yilaba ngathi mina ngizowenza ngabona ukuthi wena ngathi ngeke ngikwazi ngiyakwazi kakhulu futhi awungiyazi awuyena umuntu onenkinga awusilisi mesicela ukulo yabo awusilisi hayi shuthi ke ngona khona ukuthembeka kwakhe naye wathatha ngisho imali yami wangibekela yona kahle ukuthi mase ngivuka uyazi ngizovuka ngesigubhu sa-arosto ngoba ngiyipetwe kanje ngizovuka ngi-fucked up u-arosto nangempela usuke ngibekela imali yami engangu-60 rand kena enye bayithatha laba awusikhotheni laba shuthi babenginika beyithatha shuthi ngangiyithatha nami indlela engangaboni ngayo kodwa ngiyakhumbula ukuthi yona imali yami ezowenza u80 rand ngalokho kodwa ngiyaxakisa ngisengivuna u60 rand ufune u20 rand noma wayiholela lo noma wenzani angazi kodwa ngibonga kona ukuthi wangihambisa kwabangani bami futhi wangibekela nale mali esengixoxela ukuthi hayi awuyiyeke la ntamazini ayabheda lo bhema ugodo onke ngathi okay so manje lento ekuthiwa mawubhema engathi ungabhemela endaweni esafe necashile isuka lapho lento phela ecashile ngona
ngaze ungabhema endaweni enabantu aba-right yabo bathendayo hayi ukuthi endaweni ecashile ngoba uthi endaweni ecashile mhlawumbe ufuna ukucashela lo muntu ukuthi angakuboni ukuthi uyabhema hayibo leyo nto phela hayi ukuthi endaweni ecashile ngoba endaweni ecashile iyona le egcina ukuthi uthinge ulale ugcine ulimazeka khona wenzakala khona into ebhedayo yabo ngoba ngakhona nendawo esibhemela kuyona ayikho right iyihlathi leya ndawo uthi ufuna ukuphuma ngala kumnyama uthi ufuna ukuphuma ngala kumnyama yabo nje mina kuthanga bangibamba ngokhiye ngaquleka ukube babefuna ukuyongirape babengayo ukuyongirape kodwa ngenxa yokuthi banalokho ukuthi hayi konje lo yabo usuke usumuntu onjani manje osekuthiwa hawo kanti wena Sindi ngoba sebeyangazi ngiyabona nje angazi ngayichaza kanjani ngoba uzoyizwa kabi yabona ngazi ngayichaza kanjani kodwa nje professor sebeyangazi ukuthi yabo Sindi okungenza nje mhlawumbe wena ekuthingeni kwakho noma empilweni yakhe yasemgaqweni kuye kwafika umuntu walala nawe kodwa untotha wazi uyambuka ngoba ngitshela ukuthi professor amazeni ayabheda ngoba yabo ngoba lokho kwenzeka kumina angazi noma kwakuyilabantu boba u3 noma kwakwana ngoba ngicela ngifucked up angizwanga lutho angizwanga lutho ngezwe sengiphaphamisa ngiyakhumbula kona enginika lo imali nami ngimenza ngendlela engenza ngayo ba fucked up ngakalokho yabo ngaphaphama lo futhi ngaqhubeka nakhona ngalala ethi ngiyokulalisa ulalaphi ngiyokulalisa ngeke ngikwazi futhi akazi noma ngase ubhedi kakhulu ngoba ngathi ngivuka nje ngezwe umzimba wona ubuhlungu kodwa ngezwe yona ayikho buhlungu abona ayona ayisebenzile kabi ayisebenzile kabi futhi abangilimazanga kakhulu babenza kahle bo angazi khona kodwa nakhona bake bathanda ukwenza ngemumva hayi abenzanga uqamba manga abenzanga professor ukhona nokuvuma ukuthi kwenziwa kuye hayi mina ngiyabanga ngifuna uqamba manje sengaresho mina professor ngemva yabo kusanokufika khona lapha ngifikiswa iyona lamahanhani elodwa babe u8 kodwa ngenxa yokuthi ngaphunywa kokuqala bahluleka ukungibamba bonke bo8 ngabantu oyedwa lo yedwa wathi ngene nimtholeke uzotholwa yimina hawu uyitholele sengathi manje phela inyamazane lena ehutshwe ehlathini ngiyakutshela nje professor ngibonga ngibonga kona lokho ukuthi wabanqabela lababanye yabo ngoba ngangizoba enye into useyashona ngisho umngani wethu lokho ukuleshwa ngemuva nangaphambili uthini umuntu angangena edamizweni kulempilo eniphila lapha Amadoda mfethu angazi mfethu bayangena bona besibuka amantombazana amahlini umuntu umtshela ukuthi mfethu impilo ebhedalo ekhethayo futhi nokubuza la futhi sebefica i-rights le ndawo mina ngisanokufika bekufikiswa nakabuhlungu uhambe uphandeleni intombazana cabanga uphuca imali ubuphucunda imali unganqeni ukuthi inansi indoda sizokubhemisa bebe right ikubhemise lo ungale kubhemisa kona bese kufika lapha lanolala khona umuntu uyokubhebhela indaba efinal awutholi kulala yabona impilo yobulwane lesiphilana professor ukho right afuna manga yabona nje angisathandi mina angifuni uqamba manga ngoba singangitshela nasekuqaleni ukuthi ukuthi kuyatholakala ukuthi iya rehab hayi ngiyasengikhathele bandla I'm enough uthi wadliwa yini la ezandleni bengidlala ngawo bengithi ngasha umwona umjovo ngoba imthambo ngisenawo nje bese awuveze lo mbukele ekhaya uma wakho uyakwazi ukuthi usungamabalengwe akazi mase abone nginganje ngavela khale nala ekhona shema ngifuna uqamba manga akawazi umsebenzi akuveli phela lento inga umjovo losukushisa kanje umjovo wonke lo mise ngihlaba nje mekwavela igazi ngishutheke mise ngiyavuka sekuyiqumbane nje elikanje mise liyashintsha lebe kanje mise kube yibala but still usajova still ngisajova ngoba mengithi ngiyazama ngiyachisa angisayizwa ngifuna uqamba ngoba ngathi ngihlala ngemali yami ku right kona ngihlala ngemali yami yabona khona la emqaleni ngiyabona sha khona emqaleni
Ubhedi kona kodwa ayikho umuntu into azoyenza umuntu osefuna ukubhema. Manje ade ngishaya khona la esandleni. Hey, bangiqeda kushaya nje manje isikefu sami sangisheshe nje ngayihlaba khona lesa. Ngayishweba ke lana. Nini? Ngale kwaKuthangi. Madoda niyogcina ningenawo. Ngoba inaliti iyacuphela kancane la uthi ufaka nje umjovo libe produce igazi yabo. Manje akufanele uphazamise ngoshayeka kancane nje umist. Yabo. Kodwa mfethu ngeke usuyingwenya but kuthiwa le talent ithatha 10 to 15 minutes reaction wena ubhemi lodwa nje ubonakala. Ngoba ngitshela nje bafuka ukuthi angazi ukuthi yini ngempela kodwa yona igazi ngiyayizwa kodwa angibambekile ngalendlela le ukuthi baba ukuthi abayisefanga labafana. Professor ngiqamba manga kodwa biyona be right iqinise mina ngisola staff ukuthi sona staff besingekho strong mhlawumbe kube ngivele ngathi Tuesday ngaphezulu amazeni awana ukuthi ungalala ngithi hayibo awana amazeni phela kuzasilesitho amazeni wona akulalisa awana kahle kahle amaphilisi amaphilisi okubooster amaphilisi ezinkanya ukuthi izinhlana zibe calm down phoma nje thina silenza idrug ukuthi niya overdose nje sibe obenobeni obasibenuza nje kodwa akubona amaphilisi ethu ukuthi mhlawumbe iterate cha kunengane nje ezifunda ezikole ziyawaphosa siyadla ngisho naba ngasho ukuthi ngoba cishe ngabheda faka ngisho angingane emalokishini ziyawadla nje incika iyona amazeni bawafaka amazeni kulokhu umuthi womkhuhlane umuthi womkhuhlane sebafake bathi drink bathi mazeni bathi umuthi womkhuhlane yabo base bathi cocaine yabo ke angazi waphela icocaine yenze ukuthi ungalali bona kodwa bayamixa bese bathi insango bese babona ke belingisa umlomo imbembe mfundo ibona ke kodwa nawe esinde mfowethu inokuqalekela kwabo nabayiqalekela ndlela yabo nabo yabo mfowethu ungayiqala indaba yerehab phela bayahluleka abantu uku-attend ama-classes la attendwayo hayibo mina yabo ngoba professor angiqala ukukhuluma nawe leyo nabo basebekhuluma nje mase ngithi aba-attend ama-classes phela yabona laba abantu okuyibona abasiza abantu baku-check ukuthi userious ngempela and loku-attenda kawu-4 lokhu enyangeni ikhona abakudetermine ngakho ukuthi ngempela lo muntu useserious ukuthi singamuse rehab because bathatha abantu bebasema-rehab kuyaba abantu bafike e-rehab bagila imikhuba kanti uma usu-ready ukutesta lokhu ukuthi bathi attend ama-classes abo bafuna ukubona ukuthi ukukhathaleleka userious kangakanani awusheme bengizohamba manje bonke la bantu bafeyila besahamba ama-class hayi mina shame and futhi angifuni bene ngikhangisa ngawo akekho umuntu engisamtshelile abanganini bami ukuthi ngifuna ukuyerehab ngitshela wona kuphela ngoba lento okukhangisa iyona lento egcina ibe addict yabo wena uzoyenza leyo nto ngeke hayibo ngeke uyenze hayibo nami ngifuna ukuyenza hayi asihambeni phela hayi sihambe naye umuntu hayi ngeke ngikwazi ukuhamba mina ngiqalekile ngcono ngiqale ngithola imali yokubhema ngiqale yabo lento kanjani engcono nje ngizenzele into yami nje ngoba ngizozenzela nje ngoba mina vele ngasathandi okay yazini ubuye kusasa la ekuseni ngo9 uzohamba nomnqoba akuhambisa ngajabula kakhulu baba isha ukuthi angazi noma lecture bayasebenza yini kusasa ngizomWhatsApp else ubuye Monday ngizokubamba lapho uthi ngempela lento le uyayifuna ngabe wena baba ongicelela phansi kodwa amsebe kodwa ngempela athi amehla seyasinda usukhuluma kakhulu ucimezile baba vele yona part of ukuthi ngibambeke lokho kodwa futhi usuyi-legend manje ngoba usukwazi ukuthi ukhuluma into eqondile ngisho ugaxele yebo baba futhi ababukela bezukuyibona lento ebengifuna bayibone na phela vele kufanele ukuthi babone mhlawumbe ipoint elibo ukuthi angathi kumele belibone ipoint elibuza umuntu engenazi ukuthi wenzani vele but lokho sukushilo ku enough mfowethu ukuthi iziphi izimo esezikeza kwehlela ubambekile
na okubi nokuhle kubona kulokho okwenzakalayo yabo khona lento akuyona into enhle akuyona into enhle ukubhema lokho angazi waste of time simoshela impilo zethu sibahle sibanjena yabona nje osangenayo kulento hayi ngiyamxolisela bandla nawo uNkulunkulu la ukhona umthethelele bandla akakwazi akwenzayo ngoba hayi iyabheda lento kube ngangazi ngizoqala esontweni empela serious ngoba I'm tired of it sengathele sengibuya njengesilwane yabona nomzimba wami ngisawuthanda noma nje ngibona izandla phela mise ningibona emlenzeni awe man ngahayisa hey madoda intombelo kanje lapho nguyelo hayibo ngisiqubu ngathi ngisiqubu nguyimanje ngiyebhala aye ukubona into esela emzimbeni kodwa nje hayi khona obadlisa isobho ngemfoloko wena abahlala endlini hayibo uyisibhamu uyisikhatsha ngenza amanga professor uyadubula ngenza amatsada hayibo hayi abangeke ngihamba ngedwa manshit abangeke ngicina nesumuntu nginohlala endlini indoda yakhe ingithathe kanye isengeke lapha hayi shame ngibona umuntu engivimba ethi ngicela uhlungane nendoda yami ngoba ngizokuphahlaza ngigwala-ke kodwa ngala ngiyaya angiqamba amanga kodwa angiqamba amanga kodwa hayi shame abantu abathenga kakhulu abantu abanentombi bangoyini lonto ngoba phela kuyabhora ukudla ibeef phela ngathi ngabuya udla i-chicken ibeef iyabhora ngiqamba amanga nakhona phela mase udla chicken kakhulu iyabhora ngathi ngabuya udla ibeef noma ufuthi usungazothenga bethi iphara mfowethu hayibo imnandi yakutshela wawizwa bobo intombazana hayi ngicwele taxi driver long distance locally kuphi bazokutshela hayi basincoma senza manga hayi senza manga siyashisa futhi hayibo senza manga angifuni uqamba manga shema senza manga basincoma nangale kodwa bathi yini inkinga benza beze bephuma endlini bethenge ngiyakubona ukuthi iyabhora ibeef yodwa mina nje nakho nginentombe yodwa mina angibhoreki it's been years now hayi abanye bethi umama akasafuni angazi natho into bengifuna ukizwa I think imbobo ivuleka lapho umama maye namamuthi namhlanje akekho right namhlanje usesikhathini uyayibona nje mfowethu nonsense lapho mfowethu uthothi loyal kuyena ivela lapho ke imbobo ukuthi kuba lapho inkinga professor nina nihlalele ready thina asinankinga simali bese ayifuna sifuna ukubhema noma inini thina yabo muthi nje nanto eroute 410 nasifuna uqamba manga basiqho futhi kuphi nopilana nje inkinga thangale elanihlala khona akunqeni ukuthi kulalwana uthi uyabuka wena nangomunye kwenziwe imkhuba mhlakamono lo madoda yabona mina ngeke ngisho ukuthi ngiyakwenza lokho kuyakenzeka nje kodwa ukuthi yabo ubone kwenza semafletini ngoba phela bese bephezulu thina sephansi yabo indawo yethu ibuyi nokugcwala amanzi manje 1 2 3 ama step sawu4 yabo kuyisithele yona kancane kuvela amakhanda yabo amakhanda lokho enqabuze manje abantu bayadlula yabo uliyeke iroute uqalekile ushawo arosto inkinga into ucabanga usukwenzile ukuthi ngingabheda kodwa yabo sukungekho into ozoyenza usufuna ukubhema ngaleso sikhathi kodwa mase uqedile ukubhema eva ngaflopa yezo mhlawumbe nje yazi kudlula umala yabo nami ngicabanga into eyiningi kodwa mhlawumbe bangishuthi vele basishutha basala ukukhombisa umetho ukuthi sisho abani shutha ukuthi lenze 1 no 2 no 3 ngiyabheda nikwenzelani lokho esweni ngacasha ngani sithi sesithanda ukucasha baba sesephuthuma sekuyiyona inkinga yendawo yabo ngoba suke kunamanzi la ngoba nibona abantu abahlala endlini ababenza lento basuka kona abanye babo basuka khona emafletini
ubukhotheni bani lo baba benzayo? Hayibo. Inkinga inquza. Inkinga. Ayinkinga mfuna baba. Ayinkinga. Obaba bemizi abahamba ngengquzunquzu zemoto uthuka ukuthi lo baba ubonene la kumina. Hey. Hayi, uyibuza uyiphendule. Omunye uthatha alivuki lona. Ukhala nje, ukhohlakala nje baba. Uzoze lento ayivuki. Usabathe inconco. Hey. Uyayincela. Uyayihlikihla ngesento. Uthi lo baba yini ngempela beyifuna. Ay, cela ukungena badala lapho. Ngibheda kakhulu. Hayi, I think ngikuthole kahle ubhemeli. Sekumele ngiwabhemisa noma letha la. Yazi sendu namhlanje uzokunika iplanet. Ngikhathele ukuzelelwa abantu la. Yazi sengijikise mhlawumbe abantu abangapheki kwa10. Bafike behluleka ukukhuluma masebela. Hayibo, bahlulwa yini ngoba phela futhi imibuzo oqala umuntu umbuza uvela uthi akakhulume nje. Uyayibona into isuke ilula leyo nto uzoqala. Omunye uvele ufuna ukugujwa, usefuna ukugujwa. Akaflow nje ngawe wena ungena ngapha uphuma ngapha ungena ngapha uphuma ngapha ungena emakamerweni manje ungena emafletini phela nami ngifuna ukuthandwa njengombali bayathanda bathi lengane lelethepu lapha nami ngifuna ukuba njalo noma nami ngizokungithanda yini ngiyazama kodwa hayi bazokuthanda emva kwala ngineshow awu ngabe ngiyajabula kakhulu ngoba phela namhlanje ukhipha amangwevu namhlanje awu nami Sindorena Sindoms. Urasta bangibiza ngorasta nginerasta ngisanofika ngisiqubo. Hayi mingenza amanga shem bangigonda elinye ikole kodwa mengithanana nalo ngebhodlela ekhaya cabanga. Ngawuthi ngifebelile indoda yami lengifebelayo yamuponya ngishayela mina uthi kuhlobana lentulande intombi yami. Mina kodwa engilandela indoda. Cabanga ngoba ngifuna imali yokubhema. Hey ngoba ukubhema kuyinkinga. Axabana wodwa makhona athi soxabana sobabili kanjani sibe sigibela imkhumbi sobabili. Yashaya sifebelesi. Ile sifebe sesixabanisayo. Mina sengathi sabantu dawu3 years axabana wodwa shayana. Ebanga mina nje. Angazi ngobani. Ngabaqabula. Bavulela impahla. La ngiboneka kona kodwa ayi bayishayana. Ngisho ukuthi ayi bayiqala ngami ke laba. Mina ngibaqapha ngayivuma ukuthi hayi nginkinga basuka abantu ngo1 bazwasha u4 shayana yenqede wena manje wathatha mupho owinile ayibo lo winile la wangisiza kwabantu abawu15 befuna ukungiripha kwangathi movie ngishona la shanginqindi ethi ngishona kala ayibo ngasho insizwa ke le ihamba na ayibo ngiyakutshela namanje ngisaqhamuke nje ubaba usawubaba nje ngithawa wawenzela ifilimu ayibo ngenzela ifilimu ukuthi abo lo gcwele ngamo kangempela into engakaze ngiyibone wena baqathelane ngabafana usuzofuna owinile nje hayi ngangabaqhatha ngithi phela into ekuthiwa arosto yazi umuntu athi nayo ungabhema mama yabo umthetho angisakufuni sengithule indoda yami hawu kanjani ngikubhemisile awu indoda yakhe ayikho nje manje mina ngiyakubhemisa ngizothinda eyabhamba lamakhorekwela futhi ayasithatha ngale wonga yabo umuntu ngusekufanele qalekile ayikho into azoyenza uthatha ubhema abo uzothi uqeda ukubhema abefika ubaba futhi angaze ngathi futhi suke uxoxiwe noma ngani vele kwenzeke nje uqeda kubhema senithi nihamba nalo nyozeno uyokhokha phela umbhema usubhemile nathi uvomala bawubhemile nje umazi uzobhema lo maqhuza u2 wazi 2 round phezulu wazi ukuthi uyakoleta futhi uma uzobaleka uzoqenywa ngesitini uyoshawa manje maseqhamuka ibabazi la ngempela yasuka isidumbu ayibo phela maqhamuka ibabazi nami ngizenza into ngiyajika hawu baba sufikile sasami awu baba ngiqalekile ngilambile uma ngifuna nokuyogeza yabona nje uchaza into eningi yabo yazi mase ngithi ngiyogeza nje ngoba ngibona wena kodwa angisayi ngihlala phansi yabo umlindo ukuthi uzowenzani baba hayi
meshika ne-50 rand hambe yobhema mina wami ejwayele ukuthi ngemebuye eroundini yayo ngibuyela no-KFC ngoba kabhemi yeah ubuye no-KFC sokudla sobabili noma ushwama noma bonje kodwa nje into ubuya no-fast food nje uyangidla manje yabo ngazomtshela ngifuna imali yokudla abe ngine-50 rand wami futhi miyambo thenga into okubhema awusheme ngibosisa ngifuna uqamba amanga umfebele kodwa lowo muntu kunjalo ngoba ngitshethi ungislim ayineleki ayislim angifuna uqamba amanga ubhema manje ungabhema ngisho 1000 manje manje ubhema ibhemise indoda yakho ihamba manje ufika umuntu athi na sana uyaconsa lapha aqhwebe sambe phela now 50 wonke okay letha phela ngibheme hawu kodwa ubhemile uyaconsa uyibuze ngiyithathelande wonke umona nje wokhobhola ngazini angazi ngoba idemon leli futhi idemon angifuna uqamba amanga ngoba ofethu lento ubhemile uconsa uyibuza ukuthi ngiyithathelani ungalo yale ndoda le uyazi ngizoyixabanisa nendoda yakho ngiyabheda noma uqhanelwa angazi uthe nje bayingene egazini kuvele kulume ngaphansi sekuluma kodwa yabo kwenzeke lento yazi ibhlungu lento ukuthi usizwe ukuthi hayi ngizochama vele ungachama ikusukele nje ungayile enkonzweni ngobhemile ngisho ukuthi usenkonzweni kona yabo professor uyenza lento uzizwe ukuthi hayi yabo manje hayi uyashaya baba uyakhuphuka igiya uyangakhona hayi vele yona ejiki yazi lobuhlungu lento uphume ngisho kumudi uthi ayifuck man mfethu usuke phezulu kwamini manje suka uqede nawe uyayibona le nto useyisidina ngoba uthothi nahlamba usechamile futhi kodwa uyakubona ukuthi nawe umfu yabo umfu nawe ufuna ukuyenza lento kuyenzeka kodwa vele let down phume kanjalo yebo vele nje uthi mfethu awukahle usuke phezulu kwami yabona nje nawe usidina mfethu uthi uyabona usechamile ubaba asho ukuthi befuna nami ukungijabulisa yabo kodwa ngenxa yokungobhemile akwenzeki ukubuye kubambi ngingafuna ukuchamisa sometimes kwamusha uArosto alumnandi ucansi into ongazi uyibona ngisibulala imizwa yayibulala imizwa kodwa bonga nesikhathi ungabhemeli mfethu yabo nje umuntu ukuthi ngathi ujoko gesi yabo leyo nto wenza ucansi uchama noma ngaphansi kuthi kancane bona uzothola umuntu odonsayo kushe Nombala besikanzile ukuzohlala isikhathi eside namhlanje ukuzula nje ukuthi uzochaza ngendaba yokubhema nangendaba yokuthinga ukuthi kunomgozi kangakanani ungayithola udlwenguleka yikho beshaswa na izimoto kanje usuke ethingile njengoba ngithi sidlula umfane robotini ugcine ecela akasaceli uyazi nabantu sebeyahleka nje sengathi nokusho uyaxayeka mengabe kudlula lapha eqedwe kweli robot abantu banokuphenduka kuhleka uma sasagcina sifika mesithi umngane wami baseleni usindo wazi yona uyathefula athi yayibona yeke siqhathana ukuthi mina nabantu ababhemiwe ngoba nathi nawe nginayo ithinga nje nami naye yami ithinga futhi nisengisho yena nangi ithinga usindi kuzothiwa nto hawu yazi valelisa abantweni kuthi ngivalelisa kwakho babukeliwe emakhaya ngiyanithanda guys ayikuthi ithana into elami leli mina uNkulunkulu nje ngicela ningithandazise nani ngiyayivuma izone engisayikhumbula nengasayikhumbula bakwethu kwenzeke ngoba ngengqondo ngiyacabanga kodwa ngenhliziyo iyisithi inhliziyo babukeli ngicela ningithandazise ngiyabonga amen asiyeke nina bendlodle nophapha ekhanda kamenza indaba olelo umuntu omemeza ngathi yakhala yalile uthi igula likaJama lichithekile awu nina bakamBhuti bomvu bathi sesincenga mawusubuke wezwafika la ngokusho ukuthi sidla amaningi esakeni le episode leni igade ningayibukisa ingane uSindi uyasidakelwa akukho sifundo la silethile abantu abadala kumele bethathe isifundo la bese begade izingane zabo kodwa izingane ningazibukisi le episode ngoba lento uSindi le gilimkhuba kule episode esindi
Nanokuthi okay awuthi ngingonisho noma wakho makasindi makuthi ubona le episode le siyacela ungayibunga busaqhubeka vala la vala nje kavala akavale ngempela ngoba hayi manje ngiyabheda ngawo ngempela lana nami usuyongixolela zama impilo ngizamsizela